gogo yabona gogo ke sengiyahamba manje mengihamba fanele ngithole okuyimphakwana ngikhiphe nala efridge hayi sazoke siphumule uwe baba Steve ufika njalo nyame lapha azange ufike nemphakula kuye Newcastle shaya shophana sakho kuhapi hayi akumona kumfazi kamfowethu angiyazi gogo sengithemba wena gogo ngizothi ngifika ngale ngikushaya ngo please call me gogo nawe angeke sikhole baba Steve gogo sale kahle baba Steve bye lento ifuna ukusunyelwa lento ngithi angikutshele hayibo gogo kanti romantic kanje hayi cha romantic shema bakuyeke romantic lalela ayibhalelwanga mina lo ncwadi ibhale uThemba ibhalele bani ubuthema ngoba manje sisibuye khona beyohlala naye endlini ngithe kajela uyasho ibhalele bani uThemba usenomakhwapheni Whoa. Izindebe zakho siphuphuma ushukela wojilwe inews. Ashaka khanya. Kanti unengithanda impela madoda. Girl, you know I love you. Everywhere I say, do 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 do. I love you. Le. Glasses. I love you. And you know I love you. 'Cause I love you. I need you. Do. Oh. Do. Girl, you know I love you. I mean every word I say. And I ayishaya remix mfana sempangeni hayi remix ngampela lo shaya wena hayi ile yenyoni ushuthi uyayithanda ngampela ngisho ukuthi ngiyalithanda iculo lakho bonke ngisho ukuthi ushaya remix yenyoni iyangicika leyo yazi ngisenganda lapha endlini yami sengibeka nice honeymoon lefiya i-honeymoon eyabantu abashadile kulungile singaqala nangaye sigcine ngomshado okay bon usuqala ungicasula manje bona usuqala ungicasula usuyangicika cela uphume phuma manje lalela phuma manje ngcono uphume manje manje mawuphuma manje ngaba ngcono ngcono uphume manje you know I love you wena ngicela uze bonke ngisaphuma bonke hayi ngize endlini yakho you know that
ngiyajabula. Sapho kusindo sawazi. Ngena baba ngena nje. Beka ngena khona. Oh, phela gogo. Thank you very much. Yeah. Thank you very much. Iyasinda lensindo yakho. Kakhulu. Njalo kodwa salikwazi. Hayi ngikhona mfowethu wami njani wena? Awu thina sabacasula basizondayo gogo. Uyabonakala. Basanyanya mabesibona. Gogo ngilethe nayo insimbi besiyoyikhanda. Ngijabula kakhulu. Yebo silungile gogo. Ngijabula kakhulu. Yebo ngizocela nje uMesisi Sibiya. Athi kusayini ujuma. Mina Mrs. B. Hawu. Unenkinga? Uwe gogo. Mina. Hawu. Gogo ubukhuluma ngathi usemusha nje. Ocingweni hayi umthetho wevoice yami nje ocingweni. Isound kahle phela yabona ngangumculi ngekhathi zami. Oh, ngiyabona. Hayi ngiyakubona. Hayi ke ntombi endala ngicela usayine nje khona la. Thank you. Yebo ukuze siconfirm into za awu nakho ke into enkulu lezi. Awusho ngegogo. Umthetho khona le treadmill le. Ekandodakazi noma umzukulu. Yeah, ngithatha kancane. Ithi mina nje. Hayibo. Yes. Serious? Yes. Serious. Really? Kodwa gogo. Hayi, ngiyakubona ukuthi ufuna ukujima jima ukuze ube fresh anyana ukuze nalabo malume laba bathi ukubona. Lalela. Sizohlala nephambi vakasha bathi hamba. Ayikabi ntombi endala. Ngiyakujabula ukuba khona kwakho la ekhaya. Kodwa nawe ufuna ukubuya uzwisise. Sengishadile. uThemba ngeke ayithandisise ukuthi ngithatha umndeni wami wonke nawo ulanda izinto zawo uzohlala la ekhaya. Awu. Khona uThemba asekushile ngani? Hayi cha kwakho lokho lupha selishilo uThemba. Hayi. Kulungile uThemba mengasho ngolutho mina khona engingakusho. Hawu. Khona ungakusho gogo? Yini le? Hayi. Angilutho nje. Wena gogo seyingane wathi umuntu ongakhuluma iqiniso angeke awubone umbuso wezulu. Lalela. All right. Ngoba ufuna ukwazi. Lalela ke. uThemba uyajola. uThemba uyajola. Amen. Imaduka. Ayisongangena. Hayi Dudu. Hayi khona la kwami ke la Dudu. Sekuhle. Andikubona nje nanka amakhethini nezithombe kongibiza about 2000 rands. Ngiyabona namakhethi nakho mahle. Hayi khona uyabona nje TV, DVD, abo sofa ungabathatha khona ngibalindile ba 35000. Oh, okay. Dudu engilindene genge yetender khona ngibanika itender ukuthi bafake air conditioner ukuthi mekushisa kubande mekubanda kushisa. Hayi. Ukuze na uphole kamnandi isithandwa sami. Hayi uyasebenza ngahlala phansi. Awu ngahlala phansi mntakwethu. Hayi ke singaphutha isikhathi kange ngimanqaze mntakwethu. Indaba sinabona. Sikhulumela khona. Ayilona leli kamera. Hayi ngisho ikamera lokulala. Oh, ushelo kulala. Oh. Hayi singahamba solibheka ngala mntakwethu. Okay. Masambe. Hayi wangena la ekitchen. Oh. Kitchen la Brastif. Ngiyabona lihle. Hayi lihle yabona emakhabethe microwave. Wenze kangaka. Ngizange ngiyibone kehle kangaka. Ngi-order Italy yayibona ibhaliwe Electro Italy. Oh sinawo nama fruits ma ukuze inhliziyo yakhe ibe right udla ama fruits. Prestige. Cleaneke. You are so sweet. Ngiyabonga mntakwethu. Ngiyabonga. Ingakho kanti ikamera lakho. Asamse kamereni. Ngena la ekhaya. Kwenza njani kanti liphi ikamera lakho akulona ikamera lakho lo Prestige? No ma kunomuntu osebenzayo osebenzisa iHoover. So manje iHoover ibanga intule eziningi. Likhona ikamera right mntakwethu la singakwazi ukuhlala khona sisebenze ikamera lami ngilibiza ngokuthi BEE room. BEE room. Hayi kulungile. Sesingahamba ma. Okay. Hayi sambeke mntakwethu. Yabona? Hawu Prestige. Bongo. Ubani futhi ubongo? Oh hayi ubongo
esinye nje isisebenzi sami ebengisicela ukuthi silungise le review ye-BEE ngamntakwethu. Okay, kukuhle-ke. Amakhandlela, some roses, newayini, noshokoledi. Awungahlala phansi umntakwethu. Ubeke indala kodwa. Hayi phela ngithi ngiyakhele kona ukuthi mesibamba imihlangano yethu sihlale endaweni enjena. Angazi umntakwethu noma ungalithanda yini iwayini. Hayi indaba ngijaha emsebenzini. Hayi umsebenzi wona sowenza kahle Emsebenzini. sesilishayile newayini elingene egazini. Hayi yabona ke lelwayini leli linemthetho umntakwethu yabona aliphuzwa inombani liphuzwa yithi abantu abakhulu abahamba eindawo ethile. Okay. Uyabona nje nawe umntakwethu sengiyenza nje ukuthi nawe ubone ukuthi uBra Steve is very important. Okay, important. Yabona nje sishalona lelwayini yabona nje awuswale madoda ungathuka uzosula ubhongo. Okay, izosula. Ngithelele ke ngithi nje uthi qabo nje umntakwethu ayilanele lingaka uma sekuthelelwa noBra Steve phela la Bra Steve fanele ligcwale. Hawu, ligcwale la Bra Steve. Ayike umntakwethu lelwayini ke kodwa meliphuzwa linemthetho ekhona ngicela uphakamiseke ukuze uyazi imithetho yakhona. Ninyakazise? Nginyakazisa Bra Steve. Mase uyalinuka? Nginuke. Uyabona ke leli lakhiwe eMasgrave. Masgrave. La ihlahla zakhona zokulenza ke zisela Lucia. Sela Lucia kunomthetho ke mntakwethu njengoba ubona libhaliwe la ukuthi iphuzisana. Uphuzisana uchaza ukuthi wena uzophuzisa uBra Steve aphuzise isithandwa sakhe. Asiphuzisane ke mntakwethu. Jikisa ke. Ish, Bra Steve uyangiphula. Awuxola umntakwethu ngixolisa kakhulu. Angixolisa kakhulu Hawaii singa show cheers. Ubani ushezi manje? Hayi ushezi. Ngisho ukuthi sihlanganisa ama-glass. Cheers. Hayi. Hayi siphuzeke mntakwethu kodwa ungalijahili namandla. Okay. Hayi leli kumele liphuzwa sithandwa sami lehliswa ngoshokoledi. Lo chocolate ke mntakwethu uwakhiwe endaweni ekuthiwa Amlazi. Amlazi. Hayi Bra Steve mina ngithandi kanjalo. Ungayithatheli ke umthetho awuvumi. Pamnandi chocolate. Mntakwethu ke ungakawuqeda uchocolate ngicela ukuthi nami ngikochocolate wakho mntakwethu. Bra Steve. Kodwa mntakwethu phela sesiphuzilwa isandla nochocolate. Hayibo ngisemsebenzini mina. Ingani wona umsebenzi osowenza nje mntakwethu. Hayi Bra Steve mina ngidayisa ngishwalense. Amazwa? Ngidayisa ngishwalense. Umshwalense. Hayi kuleka iwayini likumshwalense yonke into nombhede esolala kona kumshwalense. Hayi Bra Steve. Awuthi ngibonise umshwalense. Hayi kulungile ungabeka nje khona la ntokazi yami enhle. Hayi Kentucky Fried Chicken. Steve. Ubona umshwalense ke lo? Wona. Hayi ngiyabona impela. Hayi yazini ukuze kusheshe kulungile uzosayina uBra Steve. Hawu Bra Steve. Ungazi nokuthi wani umshwalense? Cha phela khona eminye imisebenzi efanele siyenze wena vala nje ubeke khona lapho. Shoda ke imali yokujoyina manje. Umalile ukujoyina inkosazana. 1000 rand Bra Steve. Angezwa? 1000 rand. 1000. 1000. Hayi kulungile ke naku uswapa nanti ikhadi. Ngoba ngithi ikhadi lokufona nje leli Bra Steve. Asenze kanjena ke inkosazana. Kunalento ekuthiwa ama premiums. Mhlambe nganjani sikhokhele wona lokho kunye sobe sikubona. uBra Steve ana nkingi ukuthi nje ithenda akaletho kunye. 65 rand. 65 rand. 65 rand. 65. Ayike
nanku 100 keep the change hayi ke mntakwethu uPrastive useze wathi keep the change ushuthi ke ithi ngibhalele i-receipt hayi ikhuleka nge-receipt alisasebenzi thina into esingayenza manje ukuthi singene kulomunye umsebenzi mntakwethu Steve awu ngishilo ngathi ngisemsebenzini awu kodwa mntakwethu awu ngisemsebenzini sesiqedile nje sekusele phela nomunye umsebenzi awu kodwa mntakwethu ngisemsebenzini chaze kahle ngathi ngisemsebenzini uPrastive esekhiphe no100 wathi keep the change akusho lutho lokho awu kodwa mntakwethu Steve ngiyaxolisa kakhulu ayikho namuntu engayenza ngisemsebenzini Koko ngalomshini wakhe. Sukuhlala. Bongo lalela angingenwa ngala. Ah kuyafana noma jikela. Akufani Awu, kodwa Bongo. Yini ngempela ufunane? Akulona ibhayisikili le. Kade ngimtshela. Yazi Bongo. Ngizofela nje wena ngibese kulento nje ngejuba ntinga lekini impangeni dilika manje lento yami. So bethi ufuna uyibona isebenza. Uyibona ukuba yini? Suk. Haw. Wewini, iphi lencwadi? Oh ubongo uthatha. Hawu, ubongo uhlangana laphi nencwadi? Bongo incwadi leyana. Incwadi. Nobongo yazi le ndaba. Aha. Wayibona. Ubongo nencwadi yakwazi ukufunda. Incwadi akuyona yami nawe bongo. Uyakwazi nawe lokho. Awulandi incwadi wena. Hayi koko uwini ngibhalelele incwadi ngasuke ngayigcina. Angikubhalelanga incwadi bongo ngicela ukuthi uyoyilanda ukho uyayifuna incwadi. Hayi incwadi uthe yami. Angishongo kanjani. Landi incwadi. Bakithi. Wena wini nogogo mangicamdinizela ekhaya noqabanisa mina noThemba cha nishaye phansi ke shame uThemba akayenze into engicabanga ukuthi uyayenza Hayi bandashe mina iproof ngiyiboni ngifundile mina iproof uyayijolela nje uThemba usele wena sesibuye shame ngutshele uThemba ngineminyaka eminingi amthandana naye ngangeke ngishade noThemba uThemba ejolo uThemba akasumuntu amantombazana uThemba owami ungamkhulumeli yabona nami ngangibakhulumela kuqala sengayeka mangisebakhulumela abantu besilisa musungikhulumela na proof evidence Baba kuyini ke Wena le? ungakathi ngizama ubikha ngicela. Lelela, yini lena manje? ispeech sika Obert Mlaba phela lesi ngishela athi uyiframe uzumbona ukuthi uyinyoni kanjani lona frame incwadi Kodwa nikahleleki into enjena yenziwa njani? yabona ke sisibuye mawusaqhubeka nokuphika nayi evidence yajola uThemba asele wena sithathonisa sikaThemba lesi wazi ngani mhlawumbe yashintsha isandla masisemsebenzini uyajola uThemba Themba owami ngedwa Themba uzwa la Hey, Imano. Uba ujola koko usujola next door. Wena mhlobo. Mina koko. Uqobo noqobo. Wena ujola. Hayi kahle. Ngokubuya late emsebenzini sengiyajola Khuluma madoda. ngofakazi. Yebiya. yebo Hayi mana nobuza. Hawu, anobu. Sibuze sibone. Koko le ncwadi le, incwadi yasemsebenzini. Kusho ukuthi emsebenzi kunenye indoda ishela intombazane manje iloku ithinta. Ithi intombazane ishona ngala iyayithinta manje intombazane isiziyavula icala lokuthintwa phecelezi i-sexual harassment yokuthinta manje wona gogo le ncwadi lena inofakazi bokuthintwa kwentombazane shilo ngakuThemba ke kanti baba incwadi mina uThemba khona engixakayo la incwadi pho ifunani wena uhlangana nayo angithi wena wini imini ngiphethe icala lokuthinta so ngisola ngathi nayo uThemba uyithinte le ntombazana wathana ngawukuthinta manje no incwadi kuyathintwana kuyathi ubani uframe le ncwadi Nomhlolo ngalena ekufuneni ubonile. qale ngiyibuke Umhlolo ngikhuluma ngawo. Bafu. Yazi mina bafu ngitshela ukuthi uyadlula endabeni zasemnambithi ubheke eNewcastle usela. hayibo Bafu uhambile ngani? Sikhulume kahle sathi uyahamba kunikeza imali ngathi nikeza umphako wathi uyahamba bafu kwenze njani manje? bafu kunzima emhlabeni Yini bafu? bayafa abantu Hayibo sikufe bani? bafu bayafa abantu khona abashayiswa amatekisi khona abagengqeka namatekisi Hamba phela khona baba. ababulawa ingculaza bafa kuyafiwa Hamba phela bafu kulungile bafe eNewcastle bafe eThekwini bafa yonke indawo hamba ekhaya bafu. bafu
kuthi angikhale ba konakele ba yazi bafo ngithe ngise taxi rank bafo itaxi sisele ngami kuphela uthi ngigibele bafo ihamba iqondele eNewcastle ngafikela umunyu ngafikela ukuba umzalwane ngafikela ukunithanda bafo anisasho ngani Jamela Sisashona manje. ngiqhamuke wini ngiqhamuke necebo lokuthi nginivulele umshwalense nonke la endlini bafa ucacisa ukuthi sihlangana naphi nomshwalense bafu bawuthe kuyafika bafo lalela kahle gogo woza kumina Ayi umbizela hayi nokho. kahle ungakhuluma ukufa bese ubiza ugogo ezekweni sazi ngani masuhla ugogo kunomshwalense wakhe omlindile Akuswe gogo. woza gogo ucabange nje gogo wami engimthandayo ubambula yini empeshenini uthi usabambula yini mene lishisa ilanga likhipha umkhovetsheni lemene liqhimphathi gogo Kahle du. kuno 70,000 obhalwe ngegama lakho gogo 70,000 wami hayi phela gogo mawushonile kusho ukuthi phela ngeke uthole uzozanga kumina gogo uzohlala mina kudla wena hayi gogo hayi ngoba ngidla ngizowuthatha nje wena gogo ngoba phela uzobe ungasekho Indleko zomngcwabo. ngizobona mina gogo indleko zomngcwabo naku omunye ushintsha uhlala ephakeni 70,000 ingcebo bafo Yabiza umngcwabo. vilakazi nangu sibhekile uvelaphi la woza mfowethu webafu bafo 100,000 rand uza kuwena qi esandleni bafo 1,100,000 uthini bafu 100,000 rand bafo lalela lawe bafu mina ngifuna ungitshele ngeimali ezinkulu engeke iqhamuke ngisaphile ezoqhamuka sengifika angingeni indaba yakhamba nomshwalense weNewcastle bongo ngeke ngikushiye kubo bonke abantu wena umuntu eqala ngicabangena mngani wami sondela mngani wami Awukwangcono. bongo loke ngafika la empilo akekho umuntu engimthembayo ngisho uthemba ngimthembe nje uyazwa mfowethu kunemali ekhona yakho kodwa ubuya umcabango obhonga ukuthi phela angikwazi la uqhamuka khona ngase ngibona ukuthi izumbulo sakho ngase usithole ebhongo njengoba ngiqhamuke nje ngisiphethe ngesandla kanje ngithi veze izandla bhongo uzubona uyithola kanjani ngithi 200 rand bafo asithi bafo kuvulile umshwalense ziphi iliphu yeah angizwa bafo ziphi iliphu zomshwalense ungavula amehlo Bona honeymoon one. 1, 2, 3. Honeymoon. Barara. Oh. Ngibizela lento le. Ngibizela amaglass Yo. apha. Ngibizela lento le phongo. Imawini ngathi kunephutha elikhona la. Yas kade ngimtshena uvilakazi kunepoki la buka nje manje. Baba asikho ayikho umuntu ongafuna ungena endlini yakho. Kwamina ngithandi njengoba ngila. Ungibizela chocolate abalunyiwe. Bayisethe yonke into ikahle. Bongazi yasibonga ngiyakutshela ekuqaleni. Ngathi musu ungijwayela kabi. Ngoba mangabe ungijwayela kabi ngiyaciyeka yabona. And mase ngiciyekile angithandi. Ngibe ngabe ngisathanda yabona. Bonga angifuni ukuthi uhlangane nawe yaso ngoba wena ungijwayela kabi. Ngike ngakhuza ngathi ungijwayela kabi. Uyaphinda ujwayela. Wawini. iFamily Bonds iqoqo